Kakhulu futhi siyabonga kakhulu. Ngiswela amazwi okubonga njengamanje ngikhuluma naye Siphiwe. Ngikhuluma naye sengikhuluma ngisho nalabantu bakubo sebefonile. Siyabonga kakhulu futhi uma kuphela inyanga sogibela siye kuye sizama nokuthi sikushayele ngebhuku kwakho noma singekho right kodwa okay futhi ngizozama ukuthi ngikunikeze le namba ade befona ngayo naye-ke uSiphiwe bese simfonelile but abathi aka-WhatsApp. Ngisafuna ukuzwa-ke kulaba akade besinikeza inamba. uSiphiwe uhambe nonyaka lana, ehamba nogogo wakhe uhambe nonyaka. In fact nje asimazi masithola futhi uSiphiwe masithola-ke sithola ukuthi naye vele akasakwazi nokukhuluma kahle, angazi noma kwakuyi-stress noma kwakuyini, washawa stroke nje uwumuntu-ke ngathi usehlala ngokugula-ke umama usecabanga ukuthi-ke avele amlande-ke vele ezwa ukuthi uzohlala la kuye. Inkinga futhi naye umama akasakhumbuli, wazi ukuthi nje wahambe nonyaka akasakhumbuli because uhambe isikhathi eside. Njengamanje naye uSiphiwe-ke sesiyabuyela kuye. I think la khona uyakhala cause uyasho futhi ukuthi uma wakhe usethembisa uMngomezulu, kodwa manje uwumuntu vele usekhuluma yabo ngale ndlela yokuthi but siyamuzwa, kodwa I think usakhala la khona sobuye simzameke. Ngikubhalele kuThagi mina, ngavuka izolo ku-Facebook, ngavuka izolo ngabona ukuthi angiphendulanga, ngakhomenta somewhere la ubuphoste khona ku-Facebook. Ngathi mina hawu but bengikubhalelile ku-inbox wangangiphendula, vele athatha inamba ka-WhatsApp. Ngase ngcono ngivele ngiyozama ku-WhatsApp ngoba ngiyazi nakanjani mangibhalele wena nakanjani izokwenzeka lento engiyifunayo. Hhayi, ngiyabonga kakhulu, siyabonga. Ekugcineni kwakho nje ngoLwesihlanu mase siya kulo muntu ngiyodlula ngofake Nkosi yami. Ngisayiqeda ngisho i-VN yakho ngithi mina kade sekufona ngisho u-anti wakhe-ke lo kade sikhuluma ngaye, kade ekhuluma ngaye umama la ufikile. Kade sefonile-ke manje nje ngoba nje manje usefonile kwayena-ke uyasho Nkosi yami ukuthi hhayi naye bethi uma ethi uyombona athi nje anti phela ngisiza ungifundisa umama, kanti bazomnikeza umkhondo o-wrong bavele bemkhombe i-P_D. I-P_D la phambili kwethu but ikhona la but iphambili kwethu. Hhayi bhuti uyasebenza, uvunywe yini? Uyasebenza yabo nje lowo uwesi kakhulu. Thina la ekhaya-ke akekho ngisho oyedwa osebenzayo, akekho ngisho oyedwa osebenzayo, kodwa ngeke ungawutholi udrink wakho. Asinayo imali ngisho noma mncane lo somfakela uphethroli ukuthi asihambise le, sobe sisebenzisa imali yokudla, kodwa udrink wakho ngeke ungawutholi, ngeke ungawutholi ngoba ngikutshela nje ukuthi uma kukholwa iy'ngane nani nani laba abantu abadala make sike sasuka nje sahamba sale, ngeke udrink wakho ungawutholi bhuti. Usizile umama kade kwamina nje lento ibingidla kwayena futhi nje ibidla yena kakhulu. Uyabonga ngoba ngitshela nje kwayimanje uyakhala. Yebo bhuti, sibonge kakhulu, sesitholene nala inamba ebeniyifakile laphaya, sabathinta sebexhumene naye uSiphiwe. Sibonge kakhulu usizo lweni, kade kwasayimfuna. Hey bhuti, wafika emncane cause la mina ngumakoti, kodwa udaba lakho wafika emncane, ubaba wakhe emtetile. Njengamanje usekhulile, uney'ngane, i-firstborn yakhe isiqedile isikole, iyafunda eMajuba College. Wayesemncane nje impela, ngicabanga wayela ko-5-6 lapho nje, kodwa nje wayesemncane impela nje, makungenjalo mhlawumpe ngaphansi impela, kodwa nje wafika emncane, kodwa manje hhayi sekuyikho nje ukuthi phela akekho right empilweni.